Sanibona, sanibona yaphinda nibingelele uMahlabehlezi Ndubandubane. Lapha madoda ngiphethe isihlahla esikhulu ezinyangeni. Nakwabanye abasebenza ngamakhambi nabasebenza ngezitolo nabasebenza ngamabhizinisi abamancane. Ngisihlahla somdlebe singahlala nyoni. Inkuzimana ngihamba hamba nophondo lwakhona. Njengoba ubona lulenga khona impela nasi lesi esiqale ngale eduze kwamafutha lawa laphansi. Ngithi ke bafowethu uyakwazi ukuthola lezigubhu. Uyeza ngizokuphakamisa. Ngokwenzisa zonke izinto ngugeze ngoba akwazi ukuthi ngenze isigubhu ungagezanga. Ngizofika ngugeze kuqala ngisusonke amabhadi phe kwakho ngiwadilize bese kuqala kusona ke. Bese siya kusona sesihlelela indlela yasongena. Bese kusivule sikwazi ukusebenza phambi samandla. Kunenkinga ke yenzeka futhi engeke ngifuna ukuyibeka. Enifanele lesi. Mawuthatha isigubhu lesigubhu sami lesi sinophondo. Akukhona ukuthwala akusona esami sethu sonke. Akusona usithwala. Lesigubhu siphethe yonke into yasekhaya. Siphethe umndeni wakho. Phethe imfuyo yakho. Siphethe amabhizinisi akho. Siphethe imoto zakho. Siphethe wonke umuzi. Mase phecelise kufanele ngingenise ngisebenze usuthi bamakho bafuna siphathe wonke umndeni. Ngingena ekhaya ngaphathi ngiphendule inhlabathi. Mangiphendula inhlabathi bese kuthinta. Umsamo ke mina mfowethu angiwenza imsamo. Ngiwenza kuwe ngoba bonke abantu abangene kuwena mavi yakwazi mangaki. Mabecela bacela kuwe wena ophuphayo. Lo muntu ophuphayo uyiloyo engaphakathi kuwena ofana kusebenzele. Nalokhu ukuphuphudla siyastopha lesigubhu yonke lonto. Ngoba sifuwe siyifuna into engcolile. Sifuna into eclean mfowethu. Njengoba sikhona kuzoba lesi sineshoba. Lesi sineshoba ke esekugoba umuzi sigome wena. Sigoma umuzi sigome wena nomndeni wakho wonke. Sigome imoto sigome yonke into. Ungizwa kade mfowethu. Sigoma sesigome nje imfuyo. Imfuyo yakhe iyebiwa fasi ivikele. Kuzoba lesi singale esibiza kuthi amawundlu. Nasiya madoda amawundlu ngiwenza phambi kwakho usufikile. Ngithi amawundlu ke lawo. Isigubhu sakho lesi owuzazi ngaso ukuthi mhlawumbe emhlabeni ufika isikhathi sengihamba. Ingane engingahlupheki kodwa ngihlale ngikhona. Uyayizwa lo ndaba? Isona sigubhu esikhulu lesi esigoma yonke into. Lesigubhu sikhoma ngisho amasimu amawundlu. Amasimu uyalimasa atholakala. Ephinde egoma imoto zakho ziyafa. Ephinde egoma izinkomo zakho ziyafa. Uyayizwa lo nto mfowethu? Ayikho into engenzeki lapha kuMahlabehlezi lo. Uyabona? Ngibuye ngize kula amafutha. Masuku lamafutha siyosekulubda ukusigaba lapho. Okufanele ukwazi ke mfowethu ukuthi angikwazi ukunqumela ama price ngingahlolanga. Angikhona ukunqumela ama price ngingahlolanga. Khona akukho phezulu kodwa ngikhoni ukunqumela ama price. Ngicela ukuthi mfowethu uma uzoMahlabehlezi phatha imali yakho 250. Uphathe imali yakho uthi mawufika phambili ufuna ukuthola. Kodwa ungayiphathi ngaphansi kwa 10,000. Ingaba u10,000 ngawu 15,000. Ozoyibeka ikhona. Angisho lo mali ngiyithatha yonke. Uzofika kumina ngisheke ukuthi izinto zakho ivuma phi lapho ivuma khona. Uyayizwa lo ndaba. Kunabantu abaningi abaphupha emanzini. Amanzini lawa amanzi akhuluma mfowethu. Akhuluma indaba enkulu nawe. Ucebile mawuphupha amanzi aclean. Angcolile wazi ukuphehlwa amanzi kini. Uyayizwa lo ndaba. Ngiyacela ukubeka unengane awuzali. Hayi ngoba ungazali. Uzothuka umfazi uthi abuyele ekhaya bangafuni ukuzala. Unkosikazi akaze engazali. Uyazana unkosikazi usho ukuthi inkinga isuke isekhaya lakho. Isesimeni sakho sempilo. Ngicela ukuchaza konke lokho. Uyayithola zonke induna. Njengoba ubona kukhombisa zonke induku nje zikhona ziningi. Zifuna wena kuphela. Hlushwa ingane, ingane ziyakhala. Usuyazi ukuthi zilwane lezo. Uyazi ukuthi khona abiyimfamona ezokonela umuzi. Ngifuna ufuna umsebenzi, ufuna ukuphakama emsebenzini. Woza kuMahlabehlezi. Ngizokubala lokho. Ufuna uba indoda emhlabeni, ufuna ukuba namandla. Emsebenzini ufuna ukuphatha, ufuna ukusebenza kangcono abantu bayakuhlupha baxabana nawe. Woza kuMahlabehlezi. Ngishaya kuthiwa aseZimbabwe, woza kuMahlabehlezi. Uzokwazi ukuhlonipheka. Woza futhi usondele. Ngiyophinda ngibekele. Wena ohlezi esikoleni sikaMahlabehlezi. Angisho ukuthi sabe ukuza kumina. Woza kuMahlabehlezi. uMahlabehlezi ufika kusize ngaphandle kwalokho. Akusheshisi kulokho. Mfowethu cela ube namandla usondele uMahlabehlezi. Indubandubane. Zimbuzi ngiyayisebenza ngiyilungisa. Uphethe ngayisebenza mfowethu ufaka kube ingulube. Cha ingulube ngayisebenzi. Masifike uMahlabehlezi wakwenzela konke ofunayo. Zikhaya izinto. Kunezizwe ezifuna izintombi. Kuneyintombi ezifuna insizwa. Kuneyintombi ezifuna umshado. Konke lokhu uzokuthola kuMahlabehlezi. Akukho nzima zokulungisela konke lokho. Ufuna ukuphakama, ufuna ukusebenza, ufuna ugada umama wakho, ufuna ukwenza yonke into. Abantu Abasizayo ekhaya bayahamba emhlabeni. Anibuzi ngani uthi lo muntu oyena osebenza kahle uyahamba emhlabeni akaphili. Sondela kuMahlabehlezi uzokwazi ukuvalela amangcwaba ekhaya. Ngiyabonga mfowethu, uyongithola ku 0793932618. Mahlabehlezi lo.